UJacob Zuma uma ngaze iningi phela ukuwa kwakhe akuzange kuze kumqede amandla, kepha wakwazi ukuvuka zithintithe aqhubeke nendlela. Lokho kumsebenzelile kakhulu. Buka manje ukuphi namhlanje. Sikhuluma nje uyisibonelo esihle kwabantu abaningi. Hayi makomanda. Singakhuluma nje. Ubaba uNcamalala u deserve series based on a true story. Emaqhaweni akhona baba uNcamalala uqophile umlando. Uqophile umlando ngayo yonke indlela, umlando omuhle. Angicabanga sisine series nje ka baba uZuma, Jacob Zuma. The Return of Jacob Zuma. Sithathe exile. Sithathe ngakafika exile. Esazabalaza as an activist la phansi on the ground, because they're all coming from the ground actually. And also, you can never be a successful leader politically if you are not a community activist. If you don't have a heart for the people, you can never lead. And khumbule, ma uyi community activist, unenhliziyo yabantu, you can never be defeated, because ngisho sebehlulile wena, ngeke bahlula abantu. Abantu ke bayizwi. Abantu ibona abashoyo, futhi ibona benzayo. Hayi bafana bakithi. Ngiyayicabanga nje le series, ngiyayicabanga nje le series. Awusithi sihambe size sifike la esebuya khona. Yobe sebuya nje manje. And kunama characters asingeke siwashiye. Ama character oGodole, a young man from nowhere, taxi driver. Of which I believe uGodole is not a politician, but a community activist. Someone with their heart for the people. Umuntu onozwelo labantu, nolwela abantu. Godole can make a successful leader politically because unenhliziyo yabantu, uyabakhathalela abantu. Ngeke siwayeka ama characters njengoba uMsweli, ngeke siwayeka ama characters. Hawu mnongizwe. Ungezwe singamfaka kule series le, singayifaka i-character kangizwe lapho. Kusho ukuthi kunomuntu oyenje nayo wathi eboshiwe ubaba, sesifika kuleyo phala eboshwa khona ubaba uNcamalala. Nomuntu owalwa kanje kuthe sesize amajikeni turning point wajika umuntu singamfaka naye phakathi leyo series le. And leyo series le singafuna ifandwe abantu bakithi afandwa abelungu njengoShaka Zulu. Leya series kaShaka Zulu akusiyona iseries leyana ephethe umlando oyiqiniso okuningi. Akulona iqiniso bakwenze sabantu angazi ukuthi bayahlobonga, sabantu angazi ukuthi sithanda impi nodlame. Abalikhuluma iqiniso kule yanto leyo. Bheka nje ngoba netshe leli lelembe alibhaliwe igama likaShaka. Lo ke uShaka bhala uChaka, Chaka, TSHA, Chaka. Bese uyangitshela ukuthi izinto nje kanjena abantu engabe siyaba-honorisha ubheda kanjani spelling segama lomuntu ubhala ngamagama amakhulu. No sephethe uma kuthi lento yayibhalwe yenziwa abelungu bengakwazi ukuspela igama likaShaka. No sephethe ayishintshe ngani lo nto leyo ngoba into yethu iligugu kithi le nto leyo. Siyidinga iseries yababa uNcamalala. Ayingathaswa abelungu kodwa ayingafandwa abelungu. Ayifandwa abantu bakithi abazokhuluma umlando kaNcamalala unje obunjalo. Yebo le ncwadi ikhona incwadi kodwa nje sengiyicabanga lapho ne big screen. Big screen. Hayi kulungile manokhuzana amakomanda. Abonakele makomanda. Ami ngigudlele emobeni la. Izolo akabuyi, sazobuya kodwa. Azobuya izwe. Sinethemba. Sisethembile, silindile.
we're waiting for the mandate, my commander. Got umuntu othe usend iVN about it. And you know we talk more on social media whatsoever, but we don't act. No, we're not barbarians. We're waiting for the right mandate.